Thokozani bogogo nomkhulu. Isalukazi sendoda lesi uGogo Bathini Mbatha. Ngane zakwethu ngivuka kuFacebook. Umne wethu ukhuluma indaba ebaluleke kakhulu lana Nkosi khona Ngcobo. Omakhosi naye. Omkantshu bomvu naye kulomkhakha. Ukhuluma indaba lokuthi uma uphahla nabo kuba kababa wakho uyababiza yize bangakukhulisanga. Very important. Ngoba ngane zakwethu umuntu uzalwa indoda nomfazi. Njengoba la emhlabeni abakwakha komakho bacontributile abasekhaya kini bacontributile. So it's very important ukuthi uma uphahla ubabize bobabili. Uma uyithola uyingane etholakala ngaphandle komshado nobaba wakho angakukhulisanga. To add on what Nkosi khona Ngcobo was saying, avoid using isibongo. Avoid using izibongo actually. Ithi nina bokuba kwaMama nani nenibokuba kwaBaba ungena odabeni. Because what if ubiza isibongo sakwaShando kanti wena kwaNgcobo? Iqinisa ulazi. Uyantanta wena nesibongo ongasazi. Because kwesinye isikhathi futhi reasons behind i-issue yesibongo nokuthi ubaba kangakhulisi awazi wonke. Angisho ukuthi ubaba akuyona ubaba wakho. Kodwa uyakwazi ukuphahla without mentioning izibongo. Usho ukuthi ngibiza nina abakomalume nina bokubokamama. Ngibiza nani nebokubaba nihlangane. Noma nje uNkosi khona asho ukuthi nani nibiza nina babukoka kamalume nihlangane nabokubo kwababa basekhaya. So ngane zakwethu is very important ukuthi masiphahla siphahle with thinking. Fanele sisebenzise le upstairs masophahla. That's why bengishilo ngathi awumani uvuka ekseni uhambe uyophahla. You do a research. Kuphahla kanjani? Ngoba uzovuka ekseni uyophahla ufike laphana hey ngibiza nina boko mama njengoba nazi ukuthi ubaba akakukhulisanga in awuzazi izathu. So ngane zakwethu u-issue yokuphahla you call both abokuba kama wakho nabakini, but you don't mention i-issue yesibongo. Awusikhulumi isibongo. Wenzela ukuthi labo kuyibona abakini noma basekhaya koma wakho ba responde bekuzwe kulokho siyokhuluma ngakho. Ngane zakwethu isalukazi sendoda lesuGogo Bathini Mbatha 083 533 9183 083 533 9183. Good news, I've just got a call ekseni enye insolaboya ekayantshontsha inamba yami itholakele izolo. Nabantu alokhuzana abadibanza ama case baveza iliphi akaqolanga mina ngedwa uqole nabanye abelapha bendabuko oqala utholakele basebabili abasazotholakala. Ngane zakwethu please be safe. Isalukazi sendoda please don't forget to like and subscribe. Thokozani bogogo nomkhulu.